singakanani nobekeze Sitazami singakanani nobekeze Sanibonani ugogo Msele kulona namhlanje nothe nje cha namhlanje ke ngize nje emfuleni ke ngize nami mangabe ngizocela khona izinto engisuke ngifuna ukuzenzela abantu ilapha ngicela khona ngoba ngisuke ngenzela ukuthi zibe namandla namhlanje ngithi angibazisa abantu ukuthi ngibaphatheleni le nkulu kangaka yenze ngaze ngeza la emfuleni edamini namhlanje nginiphathela indaba enkulu kakhulu yendaba yomuthi wecala ukhona ukuthi umuntu unecala emsebenzini noma unecala emphakathini noma nje unecala kuphi la ungaba khona necala ukuthi cha bo nginawo lo muthi wokushaya lelo cala lelo uma kuukuthi mhlasimbe icala lakho selisenkantolo liyathethwa uyakwazi lo muthi ukuthi wenze abantu bonke bangajika ngisho endleleni mase bephumile ekhaya bajike baphinde ekhaya ngoba bavane bahude bakhishwe izisi kuba umpepepe umuntu umenga force ngenkani kangangokube thuya khona ngakuboshela inkantolo yonke ayikho into ongakwazi ukuyenza kulakho kudingeka ukuthi nje uvane uhlale phansi makuukuthi wena usunenkinga usuwenziwe lo muthi uyeza nje nesisiqhuqhuqhu ngeke umuntu azalibeke enkantolo ngoba uzoyinyela yonke indlela angafika khona esenyile meforce ukuthi uya ngekani engisho ukuthi izanini ma unenkinga emsebenzini unenkinga emphakathini unecala selafa kwangisho enkosini abantu bakise enkosini bekumangalela ngecala elithile ngiyakwazi ukulenza nje abantu bangakwazi ukuya khona umuntu avane abe nenkinga nje noma gula la lesibhedlela noma abe nayo kodwa wenzeka into ezomkhinyabeza kangangokuba angakwazi ukuya ecaleni engisho ukuthi izanini kugogo Mseleku lapha nizofika nithole khona leyo nduku leyo isimayenza isimanga leyo nduku ngoba impela nawe mawuyikhipha umniki umuntu uyamtshela ukuthi mawufika ekhaya nale nduku le fike ekhaya kubikela abantu abadala ukuthi cha ke njengoba ke ngiboshiwe lapha etheni mhlambe ngiyenkantolo noma ngiyiswa kuphi noma ngiyiswa enkosini noma ubizelwe isigungu emphakathini ukuthi ke cha ke nje ngiyaboshwa ke namhlanje kuthiwa ngiyiswe endaweni ethize lapha kuyokhulunywa khona le ndaba yecala la utshela abantu abadala ekhaya ukuthi bakulekelele ngalomuthi ningilekeleleke nani phezulu kwalomuthi esenguthathile ngoba nabo bayalekelelwa abantu abadala ngoba noma yipi into yenzayo uyayilekelela ngokuthi wenze okunye ngoba wenzela ukuthi ikwazi ukusebenza ngokulekelelana ngakho ke kufanele ukuthi mawufika nawe ekhaya bese uyabebikela abantu abadala cha nanku umuthi anguthathe mhlambe mawuthi ukuthi uthathe kumina nguthathe kagogo Mseleku lo muthi lona iwona ozongisiza kuleli cala enginalo ngoba angifuni ukuthi abantu ukhuluma nje lapha emsama ngifuna ukuthi labantu baye ecaleni ngifuna bangayi ecaleni ngoba uyazi na ukuthi icala ummangali uma kumangalele engayi ecaleni lolo cala liyaphela mase senze show ukuthi ke lo muntu akazoya enkantolo ngoba sifuna ukuthi kugcine nje lokho ebizwa lokho engayi agcina iphutha libe libonakala kuyena ngoba uyena ojika afane nomuntu odelela inkantolo uyayibona lonto uyena ugcina afana nomuntu odelela inkantolo ngoba engasaya enkantolo mayibiza ingakho ngithi cha nginazise ngale nduku yalomuthi ngoba inzima kakhulu impela ngike nje ngesikhathi ngalo ngiziba ukuyenza manje ngokuthi ke mawunabantu abadala babe lo befika bekubuza ukuthi uyekelani ukwenza ukuthi usalokhu sifika kuwena ngesibonakaliso sitshela kodwa uyaziba uzibelana bathi cha enza lo muthi lona ukuze usiza abantu abanenkinga kunabantu ababoshelwa izinto othola ukuthi azikho ukuze lo muntu akwazi ukuphuma akwazi ukubona ukuthi ilungisa kanjani into kazi uyabonga kakhulu ugogo Mseleku uyacela ukuthi nilalele ama-follower ningifollowe niye ku YouTube niye ku TikTok niye ku Facebook ebengifisa nokuthi nginazise kona ngomhla ka2 ngizobe ngisegoli ePort Yagren Soweto lapho njalo ngivamisile ukuthi njalo makuphela inyanga njalo bese ngiya khona kubese kuthi ke ngomhla ka9 ngomhla ka9 ubona lo April impela mhla ka9 nomhla ka10 ngizobe ngise Cape Town lapho ngizobe ngiyosiza khona abantu eCape Town abangidingayo abakhalayo abanye abantu badala abakwazi ukufika lana mhlawumbe bebalise hey mina kodwa phela ngeke ngikwazi ukufika lapho kushuthi ngiyoduka sengiyabasondezela ke ngizobe ngise Cape Town esigodini kusemfuleni lapho nje kushuthi niyobona nje ngenzansi lapho umbhalo ukuthi uthini kodwa kona ngizobe ngise Cape Town ngizobe ngise emfuleni lapho esigodini ngizobe ngikusona engisho ukuthi abantu base Cape Town abalindele bazi ukuthi ngizobe ngikhona u9 no10 ngiyabonga kakhulu thokoza makhosi amakhulu